kana ngesethi masiku umuntu kukhulunywa ngalento ngezinga yokuxoshwa kwabantu bokuhlala uma lelisu iphela liyamasonto yabantu bafana kuzobuya kubhekwane nabantu bamasonto ngoba baningi abantu abayingebengu abacashe amasonto abacashe emasonto angeke umuntu uthanda kakhulu ngenhlangano kodwa kunenhlangano ethile khona evele yaqoqa bonke abefundisi abaqoqana abanye bacashela ulaba-ke abaqoshwayo abekuthiwa bafana cishe ukuthi 80% wabo bacashe ngawo amasonto angazi la eThekwini emini bashumayela ebusuku badayisa amadragsi eThekwini welebo bacashe oh man of God, man of God, man of God. Nangokuthi eThekwini angazi laba kukhona lento esiqalile manje ekuthiwa ibhanoyi la kuthiwa faku 3,000 uzothola 10,000 abantu bafaka imali ngapha namanje eThekwini into eyenzekayo uthatha abafundisi bafranta ngayo emini umfundisi uyalwa kube uyena ogqugquzela abantu ukuthi bafake imali kuyobe kusuka kuthiwa sendizini ibhanoyi ihambe yonke imali yabantu abantu kade beyifake ngoba bethemba ukuthi umfundisi kukhulunywa ngomfundisi ibona baphethe ama-ofisi amaningi la iphelile imali yabantu abanye bazapha ko-10,000 zapha ko-100,000 iphelile imali yabantu baningi abantu iy'gebengu ezifika ngokufundisa na kwase kufika la kuthiwa khona kuyofika isikhathi la kuyocheckwa khona yonke into eyiphepha ukuthi umuntu umefundisi u-recognized yini lalelani not ukuthi u-ordained yini ngoba baningi abafundisi abagcotshiwe who are ordained but who are not recognized as ministers of the gospel. Umugcotshiwe esontweni lakho unikezwa electoral ordination certificate leli segameni lesonto lakho iphelela lapho esonto kodwa if u-recognize kukhona certificate ithiwa certificate of recognition eseshiwo ubani wakabani inamba yakhe is a recognized registered minister of the gospel of Jesus Christ. Kubalulekile kakhulu unfortunately angikhulumi kakhulu nabaphathi bamasonto ukuba bengikhuluma namabhishop nabaphathi abesonto bodwa la bengizothi kubalulekile kakhulu ukuthi umphathi wesonto uma seberejistile isonto ngokusemthethweni noma urejiste as NPC noma NPO abarejiste lapha nakwa-NRIC bathole something called a certificate of recognition ukuthi ubufundisi bakhe abupheleli nje esontweni kodwa u-recognized as the minister of the gospel of Jesus Christ. Ake silinganise ukhona umuntu ogula kakhulu ufika ikhona ukuthi usibani umzalwane wakhe esibhedlela usekhala ngokuthi uzomkhulekela before ne-ICU suke wena ngelikhulu ijuba luphethe le certificate sakho se-ordination mawufika lapha basibukele isitifiketi basebethi kodwa inamba siyiboni la mfundisi inamba ikuphi la siyabona kona kodwa iphi ngoba bafuna inamba bazoyichofa bese kuyavela phela ukuthi umfundisi but unfortunately umfundisi baningi abesinganalezi certificate kodwa unenamba yasepitoli engekho la kulesi certificate ujike ubuyele emuva sabe umuntu avela naso lesi certificate ngoba you are ordained but you are not recognized as minister of the gospel of Jesus Christ.
So kubaluleke kakhulu bazalwane ukuba bekhuluma nabaholi bamasonto ukuthi yebo sebagcobile sebeyisebenzi labanikeza inkonda, but they must be registered, baziwe ngokusemthethweni, not esontweni kuphela. Ngelinye ilanga uyosuka aye mhlawumbe kwi-prison ethile, mayifika lapha kwi-prison ethile kunomuntu ekufanele umele noma kufanele umkhulumele ngesizathu ethile sebenzisa amandla akhe njengokufundisa. Mayifika lapha kodwa siyasibona lesitifiketi, kodwa asikuboni lokhu kule namba ebakhona la. Kukhona into evame ukutholakala kakhulu emabandleni abamhlophe ngani nabantu ekuthiwa ama-credentials, ministers credentials. Isikhathi esiningi abafundisi abamhlophe abafundisi abamnyama ababe nawo lethu ama-credentials, baba nama-ordination certificate kugcine lapho. Emva kwalokho kube sekuphelele abe umfundisi ngokwasesontweni, but not recognized, not registered ngokusemthethweni ePretoria noma ku-government entity. So ngase ngibuya kwenzele ngathi njengoba sihlale singcwaba abantu ngapha nangapha, ngendanga uyokungcwaba umuntu kusuka inkinga, uthola ukuthi umndeni wakhe uyaqabana banga lo muntu ongcwatshiwe, bese kuthiwa kambe yena usibani wangcwatshwa, bese kuthiwa hayi khona umfundisi usibani lapha. Sicela ukuthi-ke nisibizele yena azofakaza azokwenza ufakazi. Before sikele nale mfundisi, sicela-ke uveze incwadi zakho zokufundisa ukuthi unalo ilungelo lokugcwaba nomuntu. Akanalo. Tholakala ukuthi useyaboshwa, usengene enkingeni ngenxa. Now okuzokwenzeka labazalwane ngizokufundisa lesi sifundo siqede sithi nya kukhona i-exam yakhona, sekuzothi-ke bonke abathandayo, laba abathandayo akuzophoqelela ukuba babe-registered bathole lezi certificate. Sizosithumela itifiketi zizoqhamuka direct from Pretoria, zobe zisho ukuthi we are ordained or a recognized minister of the gospel, zobe zinenamba yakho yasePitori. Okuyokwenzeka ukuthi noma ngelinye ilanga uhlangana nanoma yiphi inkinga nakhe ngoba zingaba khona zonke inkinga, kodwa yinto mase kufa umuntu bazalwane. Yabona mase kufa umuntu enye indaba lapho kufa umuntu usumile wena wathi umlothe ukhuluma ngidedela lento yakho umlotha nje kwawena uqobo yakho. So let's do this like sizomfundisa lesi sifundo ngokufisa kwami bemfisa nabo bonke nabafundi abadala babefundela ekhaya bayabuya. Ngisothi ngiyobuya ngibacele beze ngoba ngifisa ukuthi ngibenzele bonke. Uma sesibenzelile sikhathi amagama abo siwathumele ePitori NRC, siyobe sesinikeza certificate. Lesi certificate ukwazi ukuthatha ifoni yakho, uchofoza ungene efonini yakho, uvele igama lakho nesibongo nenamba yakho yasePitori, uvele usemthethweni ukwenza lokhu ngokusemthethweni, not only nge-Bible school noma ngesonto lakho, kodwa ngokusemthethweni bazalwane. Akuyogcina lapho amagama ngoba sengwafaka nakumakhansela of churches nakwezinye indawo ngey'ndlela zakhona, kodwa okwamanje ngifuna sonke singene kulesi sifundo. Uma singena kulesi sifundo kukhona i-exam eyobhalwa, emva kwalokho bonke abantu njengoba senithatha amaboda labo abaqualifyayo, ngoba phela abanye bethu bazaba nothisha bakaSunday school, abanye abashumayeli, abanye ama-church goers nje, kodwa labo bantu ngempela abayisebenzi emabandleni abazidinga certificate sobe sesinathi kumnikela khona uhamba kanje sithumele ePretoria sobe siyibuya bazalwane. Ngizwa la sizama ukufika leya ukuthi ithi mayifika ikufice ubalanced, unezinto eziphathekayo, ngoba ngelina ngokuthatha idiploma uyenayo kuthiwe siyabona impela siwafunda nokuncube siyamazi, kodwa lapha you are not registered. And akusiwo umsebenzi weBible school registered ifundise ePitori, kuwumsebenzi webandla ukuthi ibandla mina nabafundisi abangaka nabafundisi abangaka ngendlela esebenza ngayo. Asibuyele-ke angani umkhulumeli phambi sibuyele emaphepheni. So bakuyezwakala konke ngichazayo. Yeah. Right. Isifundo sethu sanamhlanje sithathe kwabaseKorinte 5
2 Corinthians 5:31. Ukhona into ebhalwe lapha abantu ethi ukuphathwa kwenkonzo yomngcwabo womuntu olilunga lebandla. Ukuandalane lokuthi sikhuluma ngosila olilunga lebandla. Ngoba akubona bonke abantu abafika esontweni lakho noma lakini abangamalunga. Abanye bayayivakashela, abanye bahambisana. Ngasekhaya kunomkhuba nje wakhona, hayi la ngasekhaya la kudumile ukuthi iyona izingcwaba wonke. Ngilanga kwake kwathi ngiphethe umuntu umngcwabo endaweni eKhanslovu. Mangiqeda ngabona kunabantu abalokhu bemile la ngasesangweni. Ngiyalibona ibhokisi namba bamile la, kodwa uyabona ukuthi bakhungathekile. Mase sidlula kubona sengiqedile bese bengicela, ngangifaka imbulambula namba ngicela sicela usize, sicela ukuthi usize salosu singcwabela nalo. Besho kimi lapha kuthika. Bathi mina esontweni lami asiwasebenzisa amathikiti, kodwa kulokhu kwavele kwangifikela ngathi ngicela itikiti la. Yabona ngathi tikiti la. Bathi lo muntu umi la kanjena nje udutshwe esheshi la ekade wakhe wasonta khona. Wahamba waphelelwa amandla wayihlalela. Mase ihlalela nje bese ihlalela engasasonti kwafika. Bathi ngqo esheshi bathi phela sizobala ukuthi wagcina ngamuphi unyaka bese sibala wonke amathikiti kuze kuzofika. Kwathi sebehamba bebamba noma ubani manje. Bethi bacela ukuthi akabagcwabele. Namba ngifuna ukukhuluma iqiniso ngavele ngayifumela ngesangoma ihambela lapha. Ngabashiya nje bemkhona kanjani. Ngoba lo muntu wayekholelwe endabeni yetikiti ukuthi uwezulwini kukhokhelwe itikiti. Wahlala wangayi esontweni. Manje sizohamba kubanjwe nami nje bazalwane cha angikholelwa nje kodwa ngangaba ngathi ngicela ninginikeze itikiti lakhe ukuze sibone ukuthi kwenzeka kanjani. Bafundisi, iyingozi irong lento yokuthi ungumfundisi womphakathi wangcwaba bonke abantu. You know why? Ngifuna sifunde sonke lelizwi kahle manje. AmaHebheru 13:7. Ngifuna ukulinda nje sithole sonke bese siyafunda AmaHebheru, the book of Hebrews chapter 13:7. Lithi iBhayibheli ngalabantu esibangcwaba zonke insuku. Umuntu ayigizizela utshwala elodala khona udlala umfundisi wendawo Hebrews 13:7. Hebrews 13:17. Lalelani banibonani, nibathobele ukuba balinde imiphefumulo yenu njengabazokulandiswa ngayo. Manje lo muntu wethini mase kufanele ngilande ngalo uyothini ngayo. Lo ngafiswe phela la esitrendi. Ngoba lo muntu omthathayo uzushintsha izwi indlela neqiniso. Omunye wakwafika nje emngcwabeni wakwacela ukuthi akakho ngcwabo yathi mayifika inkundmalanga wavele yafika. Manje lokho eshumayela la ukuthi ngithi yamazi lentokazi wakhona uza ukuthi hayi ndoda angisiyo lentokazi yolindaba lentoka uqamba amanga lithini bazalwane imali nizolandisa. Lalelana abantu bona ngoba balinde
emphefumulweni abazolandiswa ngabo. Bewazi ukuthi nomuntu omngcwabile ngelakuzoma phambi kaNkulunkulu kaluku. Wena usuqamba amanga awazisho umnxawa wakhe lo. Laba kuza nabo bangale sihlaba kodwa hey madoda amakholwa akave namanga amakholwa. Akupheleli ke kulaba. Ngelimi lami yomaphambi kaNkulunkulu. Ulande ngalo muntu obukade umhola labantu baba. Wake wezwe umuntu emngcwabeni kuthiwa ukade emumbi bazalwa. Wonke umuntu mayesefile kuthiwa kade. Wonke futhi thina befundisi sifike siqale sisho njalo. Kukhona umbhubhulo nje sivama ukusho ukuthi asazi ukuthi utheni uNkulunkulu ngomzuzu wokugcina abazalwane bani lo wayebethelwe esiphambanweni wathi namhlanje ngizoba nawe eparadise. Lo muntu angahlala 60 years engakholwa bazobe sezokhuluma ngomzuzu wokugcina. Yonke leminyaka bethu ngelinde umzuzu wokugcina abazalwane. Phela menenza njalo sikhuthaza abantu ukuthi abangakholwa ngoba balinde umzuzu wokugcina. Wonke umuntu vele unomzuzu wokugcina wakhe. Qiniso ilelo. Lithi iBhayibheli bazolanda ukuthi laba. So into engangomuthi lamange umuntu oyilunga lebandla, umuntu oyilunga lebandla akafani nanoma ubani bazalwane. Afani nanoma ubani. Anganoma nike nayibona lento khona umuntu eke nibe naye esontweni. In fact anganoma nganixoxa le ngoJanuary ngake ngabhekana nalonto ngasekhaya kukhona umzalwane beloku efika nje kodwa engayinikele kodwa efika nje sazingela ngisajwayelana ngempela ngikwazi izinto zasesontweni. Kuthe phatha abuya nyamalala uyafika abuya nyamalala uthe sikwavela nyamalala isikhathi eside. Futhi wangabi kalulu sathi sizwe wathi useshonile. Sasikhuluma nabazalwane noma ubengakacacisi kodwa yonke into abeyenza ibikhombisa ukuthi usela esontweni. Ngahamba bazalwane ngiyomgcwala. Mangifika lapha emngcwabeni safika sababathathu kwayimina kwamfundisi wasesheshi uMshumayeli kwasekuzokuba uSanjoni laba bamanzi bazalwane uSanjoni. Safika sobathathu ngathi namo wami nowasesheshi wathi nayo wona. Nalo sesanjoni wathi isikole sakhe lesi. Lo muntu ubechatha lakhe ekhaya. Kwamangike manje bazalwane. Ngase kuthi nathi laba asiphumele eminyango sikhulume. Hayi wasesho lwaseshesho wathi lo ugogo wakhe kwakuyintokazi yebhanki, ibhanki walinikeza. Noma bengesezi esontweni kodwa bewakhokhela amathikiti. Yingake lana. Ngathi mina ubevama ukufika impela nathi esontweni ukuthi impela le khonza nathi bese simthatha njengomuntu wethu. Wayesethi lo waseSanjoni hayi isikole sami lokhu bethathwa lapha. Lo megula ndibeza lapha. Nami umuntu wami. Uyabona ingozi wami uthatha bonke abacabanga ukuthi aba. Uyacabanga ngibise zonke indlela ngaya kulo muntu bazalwane. Kanti lo muntu akaqondile unabanye abantu. Into lesihlanganisa no ungabe umfundisi womphakathi noma ungabe umfundisi womphakathi kodwa bazalwane lithi iBhayibheli uManus ziyamazi izimvu zakhe ziyamazi nawe uyazazi. Fanele ndima umfundisi ubaza abantu who belongs to your church, who are regular church members, who are registered church members. Angithi sambulo sithi kwavula incwadi kwase kuvulwa nenye incwadi. Ibandla lencwadi la kubhalwe khona umuntu wasesontweni bazalwane. Ngeke bazalwane nifunde isikhathi eside kangaka uyahamba uyophatha ibandla without stationary success sontweni. Ibandla nebandla umuntu ufanele umanzi umuntu oyilunga lebandla. Umuntu oyilunga lebandla kangangcwatshwa njengomuntu ofakashile bazalwane. Emngcwabeni ila ibonakala khona inkonzo, ibonakala khona ibandla lethu. Nanti ibandla lethu. Yabona ungashona umuntu mhlambe ngisegoli ashone ngomsumluko. Mina ngibuye ekhaya mangibuye ekhaya sekuphele 4 days fika ngolwesine sibanibane ukushonile sebengenile abazalwane befika bephuma bese ngihamba ngakho. Yabona mangifika khona ngiqala ngihlabelela. Lo hlezi lapha kuthiwa ke ngakithi emakhandeleni uyaqala phakamisa ikhanda. Noma bengasakhala qala phansi manje ukhaliswa ukujabula ukuthi sekufika umphathi wakhe. Ungizwa ngihlabelela abazalwane ukuthi sekufika ubaba uNcube manje umalusi wakhe.
ngoba imvu nemvu yamazwi maliswayo bazalwane ukuthi wena uhlala la bazalwane eManguzi akusho ukuthi zonke imvu zaseManguzi sekwezakho bazalwane no umuntu oyilunga lebandla umuntu oyilunga lebandla kuhlukile kumuntu oyilunga lebandla nomuntu ongasilona ilunga lebandla indlela engicatha ngayo ayifani bazalwane into yabanga ukuthi uma uJesu efika uMaria athi eyinkosi waqala phansi kwathi maqala kusilelwa ukuba kukhona ngabo umfowethu akafana ukuthi kwasekufike manje umnikazi webandla wathi inkosi ukuba kukhona ngabo umfowethu akafana wathi uJesu sengekho wasebuza umbuzo wakhe nimbekeni la nibeke khona hayi singasho la sikhuluma kwasho mfundisi zamcacisa leli gama umngcwabo womuntu oyilunga lebandla. To be honest, bazalwane masikhuluma iqiniso into ebanga ukuthi sihlangane sibe yibandla ukuthi sonke one day Yeah. Qiniso leli sonke one day and ayikho indlela edlula la o-advertise noma makatha khona ibandla njengasemncwabeni ukuthi sekufike zakhe manje sekufike kade ahamba nangu umphathi wakhe uyabona uMaria ephuma ngejubane emhlangabeze ethi sefike umfundisi athi nginankosi khona ngabayifanga lento kodwa ngoba usukhona sekulungile ngeke kusho mina noma ubani bazalwane sikhuluma iqiniso phambi kaNkulunkulu njengoba ngila kukhona abantu ku-accommitted kimi abantu ku-church members njengoba mina ngiphakathi kwenu bazalwane ngilubaba obizwa ngokuthi spiritual father uno-8 years ubaba okuyena ngiyihlambulula kena uyena okudlulekayo uyena owenza yonke into but i-reason edlula zonke ibangabelelani ubaba ukuthi one day uyobe makhulumi naye ngeke ingcwatshwe bona bonke abantu abakhona bonke abafundisi abobe bekhona ngapha nangapha kodwa kunendoda eyodwa eyini umphefumulo wakhe ezidlaliswa ngayo ngendlela hayi yini mzansi umngamkazi abazalwane baya maqala unyaka aliyafika lento ifike ukubanda wami indodana yami ngithi mina is my father akuzogcina is my father one day yofika imessage ithi baba ubaba usesenkosini athi thini program uthi baba sesihlele yonke into sashila not ngoba even kuyimanje uyakhuleka ukhuleka ngomphefumulo kukhona abantu nami bakhulekela bazalwane engabuya noma ngiseCape Town makuthiwa usibani bami sehambile ngithi kahle yabo ngathatha ngisho ibhalo mangifike ekhaya ngihlukule ngiye khona ngoba umzalwane wami umuntu omzalwane wakhe akafani noma ubani bazalwane no ningathi seniphunga eBhayibheli school nishibhisa abazalwane indaba yevangeli sikhathela abantu abehlele emotshwaleni belothi sobatho ubani kodwa imali ubhizi ithola yakho mhlambe ngingcono ngapha ngakithi khona ngisho uhlobo othiwa woNomakele uthola ukuthi nikhonza naye kodwa make kwaqhamuka into impela isikhwama esincane bazalwane uzwa ukuthi unikele u-2,000 rand la akazanike ngisho u-200 unikele ngo-2,000 rand lihlale 2 months itende ekhaya afuna uMakele uzongcwatshwa bani noMakele angithi uzokuya kuzolanda ubaba lo kade emdlula zonke insuku athi siyedolobheni siyolanda into zethu kuma indoda njengakwazi ngisho ukhuluma isiZulu bazalwane yonke imali yayo kodwa manje sefile wena ngoba umfundisi womphakathi uzofika umise zonke indlela ubungazi ngisho isenti lakhe lomuntu angisho ukuthi ngingabangcwabi bazalwane kodwa akuhluke umuntu oyilunga lebandla akuhluke akuhluke bazalwane akuhluke sibuyele efundweni sifunde sithathe ku2 Corinthians 5:1
Yes. Ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yasemhlabeni eyipromote ibhilive sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu, indlu engenziwanga ngezandla eyaphakade esezulwini. Nami ngiyazi nawe Ncube, nawe Maroya, noma ungayihlobisa kanjani one day, noma ingabizwa ngawonke amagama, kuthiwe chief, kuthiwe director, kuthiwe ash, maningi amagama esibizwa ngawo, kodwa kusala uma ngiyazi ukuthi one day lesisakhiwo. Hayi lalelani bazalwane, ngisho umengameli uRamaphosa uyazi ukuthi noma angalala phezu kwamantrust, phansi kwamantrust, kodwa one day sakhiwo emhlasibhedlela uyohamba ngisho no-2 cent wodwa kuyosala konke ngokuba siyazi. Iqala nini le ndaba? Le ndaba iqala kahle ngesikhathi kufika umbiko ukuthi khona umdlalo womseshini. Ngesikhathi kufika umbiko ngithi uma ngifundiswa singibona hayibo umama lo kade kusende message uthi sibandana olilo ngaleba session. Into yokuqala kufanele niye kothandaza khona. Ani ngomgqibelo ngesabatha noma ngesonto niya ngosuku ofike ngalo umbiko. Angaze kufika abanye abantu bakwezinye inkonzo kodwa ukhona wena umuntu wakho. In fact akudingi nanokuthi ulale. Makukuphoqa by tomorrow kufanele ubekho. Qala ngaleso sikhathi. Ngaleso sikhathi ofike ngawo umbiko uyahamba ekho. Bese kuthi nabazalwane naye bayitshalo ukuze kufike usuku abazalwane kabayi kahle. Uma usuku lufike ngomsombuluko lo muntu ezofihlwa ngesabatha ngomgqibelo, Tuesday, Wednesday, Thursday abazalwane bayobheka, bayoceda, bengene emakamelweni babone ukuthi kushodani itende enhloma ukuthi kuzokwenziwa kanjani. Ngoba maseyibani sesiyifemele bazalwane. Akuzwakali nje lento bazalwane ukuthi uzothi umuntu kumzalwane wakho ufike ngomgqibelo usufaka isudi ngalokusho. Akuzwakali bazalwane. Bafika abazalwane kumgqibelo sebefika sebejoyine sebeconsa kodwa bengezanga benza lutho. Bazalwane ngokomthetho mina unkosikazi wami kufanele ahambe aye ngisho kuyobalalisa abuza abavule ngisho amafriji amakhalethini kodwa nizothatha kuwona uma singabusana ukukhona kona kodwa kuzokwenziwa kanjani. Umsebenzi wonkosikazi womfundisi omholi lo ngoba umuntu oyilunga leba. So uqala ngaleso sikhathi bese uthola uhlelo lonke okuzoqhutha ngalo kwabadala abasekhaya. Sengathi la uhlelo lomngcwabo libhalwa abadala abasekhaya ibandla lenza lokho okuhlelwe umndeni. Wonke umndeni bazalwane unabantu bakubo bakhona balapha ekhaya. Ingakho uJesu ebuza ubuza ngamabomo hayi ukuthi wayengazi ukuthi uncwatshwe Lazarus. Ubuza ngamabomo ubuze umndeni uthi libeke ubuze umndeni wonke umuntu unomndeni wakhe bazalwane. Ngeke ngempela bese nifika bese nishaya umthetho niphuma ngani. Emzini wangempela ke kuthiwe nje kulinda ucijiphi ubaba omdala wala ekhaya uhlala ulungi. Kuthi hayi kulinda uphetheni lohlala emkhomazo kuyena umdala olami uanti omdala uanti omdala yena lo olanga yilo uyabona lo yabo kukhona labo. Ayikho into ehlanganisa umndeni njengokufa webazalwane. Wena ungahamba nomuntu umaze yedwa kodwa mayike wafa umbuko ucijimpi kuvumbuko konga nocato abantu ongabazi bazalwane. Futhi naye masefika lo bongo uyabona ukuthi akaqalile. Hayi aqalile. Ukubisho ukuthi ushone phansi. Wena thola uhlelo lonke kubantu basekhaya. Uthi-ke nina-ke la ekhaya ngoMphemba kubani nenze njani masekusha. Ubani engakhuluma naye bese kuthiwa cha ukhona ukuyena umdala okuyena-ke sonke-ke oyihlo lethu la ekhaya. Cha-ke uzokuba kanje. Nina-ke mfundisi ningena-ke nina kuhlelo lenu luzongena-ke luphelele.
indlela okwenziwa ngayo. Number 2, okuzokwenzeka ngosuku lokugcwala udwebele ukuthi fika lapho fika leader umngcwabo mawuzoba ngo-10 fika ngo-8 fika ngo-7, hayi lapha etendeni, hayi esontweni, la ekhaya la kushonwe khona, la ekhaya akusukwe la kusukwe nawe la ekhaya uyokwenza umthandazo kumkhipha lo umuntu wakho wasesontweni. Fike khona ekuseni ngomgqibelo nehlobo zonke sezikhona nabafikayo usekhona nalolu kubuza kuyena ukuthi sokuthanda ngasekusha. Ufika ekhaya la kushone khona ukuze uthole kahle uhlelo lonke umndeni othanda ukuqhubeka. Hayi bandla othanda ukuqhubeka, umndeni ubambisana nebandla. Thina bandla singena sigcinela nomndeni ungena ugcinela. Base kufika isikhathi sebenze konke umndeni bathi sekufika isikhathi ukuthi sesiyaphuma usuchake apha esithandayo ngiyathandaza ushonizwe elifishane njengo efishane mashini ayo kodwa ukuthandaza mhlawumbe ukuthi usho lona lo siyazi ukuthi yasemhlabeni indinika sinesakhiwo sivela kuNkulunkulu sithandaza baba sesiyaphuma siyalapha ukuqhuba bekhona uma ngathi Nkosi yami incebo yakho nencekazi yakho isikuwe manje siyathandaza uqhubeka inyama bosuthi yabazi noma khona nomsele endeni. Eminye imindeni iyathemeleza abazali, eminye ithanda ukukhuluma ngehlala ikubhekezele wena ngiyena ngehlala ukubhekezela bakhulume nathi bakade bathi nyoka seniqedile yebo sisebenzisa singaba bathina kulomhlaba sinekhaya ezulwini sithi haleluya haleluya sinesithembiso sina kulomhlaba ekhaya ezulwini. Kungenzeka ukuthi ngesikhathi uphuma wena uthi singabahambayo thina beqoqa yonke into kukhona uzobe ebhizi eyikhulumela nedlala ungamnaki naye wenza okwasekhaya wena ungamnaki wena lapho lithi singabahambayo bese uphuma bakulandelele sekuyacaca noma ungena kwihele noma kuyofakwa etendeni noma kuyiwe esontweni la kiwa sokhona usuwendile umsebenzi wakho wokuqala. Sesingena emsebenzini wesibili namandla uhlelo lwasenkondleni yomcwabo nakho hlela kahle kuqala nomphathi wohlelo indlela enizosebenza ngayo. Ayikho into eyinkinga njengomphathi wohlelo webazali mawuzomfica sekhona anqeni ukuthi acula amaculo awu-15 anqena vele shumayela adlule wena bazali aloke ethatha iy'cucwana zamaphepha sekufaka ukuthi mina kwenye inkonzo emkhomazi wavele washumayela kwami masekufanele ngiphakame lapha naye asale soqhubeka ayidlulela hayi wasethatha omunye-ke waqhubeka kwathi sekuzofunda njengoba naye ese masekuphumile emnyango kwafanele ngemathuneni ngathi ngizocela ukusale soqhubeka nakhona emathuneni lawo vele ngisalimi nasempilweni ngoba phela abazali ngase kuwupopayi yonke into seyizwa uyena uhle lomuntu ozophatha uhlelo kube umuntu ozokhuluma naye futhi uma bekukhona bebuya ngami ngabe uthatha umuntu wasesontweni bazalwane ungathathi noma ubani ngoba eyingane khona ngapha sekakulo DJ amdala abantu abawo-DJ bazalwane singa-DJ labazalwane kwezi umsebenzi kaNkulunkulu kuhle ngithatha umuntu wasesontweni mhlawumbe ushumayela umuntu wangeni uthi uyena ngoba uzokwazi understand indlela eniqhuba ngayo nendlela yasenkonzweni. Hlela kahle nomphathi wohlelo
abe khona futhi umuntu omdala womndeni ezosele akusali ukuya namuntu omdala womndeni. Khumbula kuyona inkonzo yakho leyo mndeni. This is a family gathering, and ithuba lokuqala lokugcina abanalo as a family lokuthi benze bonke abakuthandayo. Ngeke ngibele ube ikhohlisa letha kabuya ubhekile ngeke ngaphinda kuwe bazalwane. Gone. No, ngiyabuya bazalwane. Uthi uDavide ekhalela umntwana wakhe uthi akasiyubuye ezelithi kodwa uthina esesokuya kuye. So isikhathi sabo badelelele mkhulu sesifikile-ke manje siqala inkonzo ukunifisa kuhambe kanjani hhayi-ke kuzoba kanjani bekade ngiyamngenisa bese uyathandaza bese inkonzo ibuyela kumphathi wohlelo. Kuba inkonzo ngokomkhetho kube ukufunda komlando wakhe bese kuba lethuba lethu. Uma seyikhulumile ikhulumi zaqeda zonke u-MC abesethi inkonzo-ke useyibusela-ke kumfundisi kube ithuba lokushumayela. Angikulungiseke lapho ekushumayeleni kwakhe kakhulu ukududuza akubona ngempela abazalwane ukuthi usuzovela uyeka intshumayelo ushaye zonke izinto zabantu oyibona la ushaye kwahlahla leli ushaye nomadlozi nayo yonke akusona isidingo saloko emngcwabeni isuke uzoduduza uzokwakha abantu abashonele. Lalela uJesu ku-11:25 uthi mina ngiwukufa nokuvuka okholwa yini noma ehloko akayiveli zonke ezinye izinto bazalwane. Bazalwane emngcwabeni ungafundi incwadi eziwu-15 eziwu-20 wena uzofunda uJohane wena ngicela ume ngoLuka wena ngifuna ungibheke isambulu wena luka laphana ngokusodusike wena masuka fika kwisililo lasawo kosho mina ihomiletics yonke bazalwane ihomiletics yonke emngcwabeni. Labantu bafele bakhathazekile labantu bafuna idlule lento bafuna idlule lento isale sedlule bayofuna inqwaba yencwaba. Lalela uJesu ubuza umbuzo othi ngelini mayifika khona uthi lazavuka. So kuhle ungafundi incwadi eziningi mawufika emngcwabeni. Bakuzibaleke khona imihlathi enkulu ikhona ngasengikhona. Uthola ukuthi umuntu wayefunda lo umfundisi ubefunda la esikoleni lo uphethe umngcwabo waqala ukuthi uyasifika class 2 class 1 emngcwabeni avela ishayi zonke babafaka ihutha yafaka ijazi yafaka isiqoqo uvele kuphenduka i-graduation-ke manje bazalwane ufuna kubone wonke umuntu ukuthi yena ufundile ukuzibalanga. Awu lamajazi akuwona okuphatha umngcwabo bazalwane unless ngakuwukuthi kushona umuntu oyi-graduate sizofika sonke njengama-graduate sizophelezela umuntu oyi-graduate siyaqoka-ke lapho kodwa ngeke usuke-ke bazalwane vele uyishaye umdlubhe usuke esigqokweni ukuyokuphuma phansi bazalwane. Ihlathi nje le inkunzi malanga ihlathi abantu bayazi ukuthi ufundile gqoka ngokuhloniphekile gqoka ngendlela ekugqokwa ngayo yasesontweni. Bengisakhuluma ngendaba yethu theke bese uyashumayela emva kwenkonzo uvula ithuba lomndeni lokuba wenze lokho okuhleli kuhle uthathe ungakwenza umndeni ungathi uyabona umndeni ungathi akabona umndeni futhi akathi angisicela abazali ngibe fundiseni kwenu eceleni kukhona inhlangano esifuna ukuyenza njenga izinto ezenzekayo lezo dedele kukhona-ke le nkinga kangazi noma la nejwayele lento ekuthiwa kuyabhathiswa hayi kanangana vele nje babu-15 bashawulayeni bashawulayeni lo alawufika nabeke sathi speech bazalwane
afike nomunye athi nayi ingane yakho ingane nekhanda elikhulu le ngane njengoba ibona ngenekhanda elikhulu le ngane bengaveyodla bazalwane asazi-ke manje banosezolethithini-ke bazalwane khona lokhu ozayo lapha hayi yabona kumshonisalanga lowo kodwa uzokwenzelani kanti ubekeze at least mhlawumbe ngikhulume naye ucikiwe ukuthi ucikiwe noma sishawa umthetho ukuthi akuthiwe uvela kabani kubekwe lapho bese ngaba kungabe sekulandwa zonke iy'tori lezi ngoba ezinye iy'tori uyawubona nje bazalwane ukuthi uyabona siphila ngegrandi yakasazi besefrikadaphi igrandi manje hayi phela kufaniswe enye igrandi bazalwane izinto ey'hlale sezikhona bake bashinto oyibonayo ukuthi into engenamsebenzi ngoba sekuyagqibisa noma kuyambathisa kufanele kuhlonishwe into ngeke uzivimbe bade bakwenzeke usuthi-ke seniqedile but hayi sisiqedile bese usuka phambili sewenza umthandazo wenza masebenzi konke abamndeni baqeda bathi nya sewenza umthandazo mawuqeda ukuthandaza usufeza leya nkonzo manje yokulinda umphefumulo walo uhamba phambili ukusike kulandele ngabe khona abanye abafundisi bangapha nangapha uhambe phambili bazalwane uzofika lapha emnyango la ngifika khona isikhathi mfundo mhlawumbe ungabuhlalele ulangazelela Jerusalem esha imizamo abanye-ke ukhona incwadi litohlelo lenkonzo abathi besikhathi ehambe abefunda omunye uyathula nje bahambe bamlalela nongisuka lapha aqonde ngaleso sikhathi uma kuwukuthi umuntu ozongena kwi-S isiyimeli i-S lapha uma kuwukuthi iyevini yakhe yokugcina zobe sesezini isikhathi singakhohlwa na umnikelo ubalulekile kokunye-ke kuyaye kube khona abangamafa nalapha noma kuleli ishada lisaqoqa umnikelo kodwa kokunye kuhle ukwenza kwasenkondlo kufundwa izwi fosithethela isikhathi esiningi laba abamalapha baningi abantu abaphuma benganikeleli kanti bebezonikela kungabe kungaphakathi senze number 4 emathuneni akabi khona umphathi zayo u-MC Gcina mayisiya laphaya isindi kahle nomalunga okuthiwa ulimi awuyinikezwa awufika emathuneni esebekiwe ngapha eceleni komthetho bafika bahlala basekhaya
abazalwane sesifike emathuneni. Mhlawumbe sizohlabelela ibese elilodwa kule ngoma ka-110 bethu webathanda inhlanhla. Emva kwalokho siyacela mhlawumbe abefundisi noma abashumayeli okhona ezingabakhakhuleka noma kukhuleke. Mangabikho osalayo Abangeleyo izwa inkosi valayo inkosi izwa mangabikho uzohlatshelelwa noma ukusho ukuthi kakho phakathi kwethu osifela yena, kakho phakathi kwethu osifela yena. Uma siphila siphilele inkosi, uma sifa sifele inkosi, abesithandaze bese uyathandaza ukuthi inkosi sesifike lapho sizobeka khona umzimba walinceke nolincekazi yakho Nkosi, umthandaze kufikela ukuthi khona bese awuqali phansi ushumayele bazalwane emathuneni. Umayela ngaphakathi noma emathuneni uyalisho noma ulifunde ukuphela mawusuka sithandaza. In fact, inkonzo yasemathuneni is the shortest, iyona abafishane kunazo zonke ezinye. Wesefike semnamehlisane nomuntu mehlisile. Bathatha ibhokisi balibeke laphaya bese liqala lele kancane kancane. Laphaya lapha ngesikhathi selemefisane umthandazo wakho awugxili kakhulu uMshumayeli 12:7. Umshumayeli 12:7 uthuli lubuyela emhlabathini njengokuba lwalunjalo, umoya ubuyela kuNkulunkulu owawunikelayo. Isifike sekufezeka lokho ukuthi uthuli manje lubuyele ethulini noma ubuyela kuNkulunkulu. Ningizizeke kakhulu ungayisho lethu umlotha ubuyele emlotheni, akekho umuntu umlotha. Ngifethu lokho siphoxile nohambe utshela abantu ngoba bazalwane u-12:7 uthi uthu ubuyela uthulile, umoya ubuyela. Indaba yokumlotha ngiyazi nami ukuthi yayiqinile ngoba iBhayibheli lithi isihogo senze usathane ney'ngilosi zakhe senzelwanga abantu. And who are we ungathi khona umuntu oyemlotheni bazalwane? Akho umuntu oyemlotheni, kukabi it's either uthu ubuyela uthulile nothuli ubuyela ethulile bese nithi nomoya ubuyela kuNkulunkulu wakudala. Ngokuthi
mase kufika isikhathi la kufanele ukuthi isekhona ngoba mase bekudlule konke sephansi iyabuyela kuwena inkonzo. Kunalo mthando njengokuba sibuyele umdali wezulu mhlawumbe ukuthi amukele athabathe umfowethu sesibeka umzimba thulo thulile moya njengoba engathanda umlondolozaneni umsana kuyenzeka-ke ungabela abantu abakholelwa kule nto yokusanhlalaphi yokulothuluthi yabona laba bafundisa usukwamba labo ukhona umbono yabona indoda yazwana lalela ngizocela yomdoda wena ubuyele eceleni no bakhona yabona laba abafundisa ubonayo ukuthi akayi-understandi le nto yenza so ucelela ungami ungabavikela abantu uma bekholelwa abantu ukuthi bathatha inhlangathi bathi imlothi kulungile abeze not kodwa wena usuke eholination uyotshela abantu ukuthi khona umuntu wemlothini akho umuntu wemlothini it's ubuyela ethulini nomoya ubuyela kuNkulunkulu zodalana iBhayibheli lithi abantu bamele basemva kokufa bese kubokwahluleka u-awake masithi abantu bakuze ngalikho iverse yedela bomlimi benze konke wabahleleli baziba kuyingaleso sikhathi-ke bazalwane uyawubhekela khona sicela ndlule ekhaya so kufanele-ke umdedeleke abonge on behalf of the family musithi sekuqedile bese uyabusisa-ke uma uqeda ukubusisa usubuyele eceleni usuthi-ke seningabuyisela-ke abaqhubekeke bawubuyisela umhlabathi baqede baninya masebeqedile benza konke bafaka nesiphambano uyaphinda futhi sesizothandaza manje sesibusisa indlu yakhe ngaleso sikhathi uyobongwa namaqhawe ngiyaqaphela abazalwane yabona indaba yomviyo lagqunywa kubhekwa phezulu yonke into yenziwa ngesizotha ngisho namaculo akhona amanqaphela kulo mqalile nje abazalwane anesizotha sakhona akuzwakali bazalwane ngiyazi wena kusibhile ey'nkondleni zomngcwabo enjalo la kugqunywa kubhekwa phezulu ushawa ukuthi omoya abazalwane hey Tomoy Jesu wakhala inyembezi efika ethuneni likaNekala. Jesu wakhala ngamanye amazwi uJesu wawuhlonipha umngcwabo kaZakhe. Ningawuphenduli umngcwabo uphendule kufanele inkonzo yetende bazalwane. Ningawuphenduli umngcwabo kufanele ungaba yivuselelo abantu. Ukuhlabelela nangenhlumela ezenziwa khona kodwa bazalwane ngabe sengabe semdlalweni nje uyobhekwa phezulu uyibambe phansi uyibambe phezulu kahleni bazalwane sisemngcwabeni isithunzi nesizotha nokuthi sisemngcwabeni engeke into bazalwane amfuni ukunilimaza kodwa nabo uthuli lokwathula amakhorasi njalo uyicela amakhorasi kodwa into engadingi ikhorasi edinga nje iculo elizokuba ne-message bazalwane uzwakala noma uthathe nje lelo verse elilodwa bazalwane unjalo walizuma ukufa ngisemshayika ngiyafika futhi sasodele Susana nje ngingakhalibazana nebandisa
Ngiyasizwa isizwe. Yabona nala sungathi semgcwabeni nakhona la endlini manje bazana. Uyawuza uma uyashintsha manje bazana. Khona elingiyo kungenwa kulo. Ya, kufanele kube njalo. Uphathe umngcwabo uqoqe wonke ufike lapha la ufika khona. Thandaze kwenza isibusiso sokubhala inkonzo. Ufile kakhulu kule nto khona lesina ngikufa lokuvuka. Okukhulwa yini noma efawule sozafa namaka. Isithunzi manje ngaleba khona sesiyayivala. Number 1 to ali ukuthele izimqoka iyakude. Musukufika kanye nabantu. Even kwabona abazalwana bezwe usuku yakho. That's the responsibility of a mother. Of a mother. Iyake wena qala. 2, thola uhlelo empeleni. Ngalweni uhlelo lomngcwabo. Thola uhlelo. 3, hlonipha isizotha sokuthi emngcwabeni sibalulekile kakhulu. Ngisho indlela ogqoka ngayo ayihlonipheki le lesizotha. Funda bese uyathandaza kumkhubo umuntu ukuthi ufunda iBhayibheli noma encwadini yohlelo lweyinkonzo ngaphambi kokuthi uthandaze. Uyafunda nje kuphela awushumayeli. Uyafunda bese uyathandaza. Masikhona ezinye incebo number 5 sebenza lezi. Number 6 ungagxeki phambi kwabantu. Uma kukhona into ongayiqondi kahle ungabagxeki futhi ungakhulumi ngayo kodwa ngizwini omfundile. Usukushaya zonke izinto ongahlangene. Masebenza qaphela umphathi wohlelo. Sebenza nomphathi wohlelo libambisane kahle naye. Akabe khona umndeni ozobuza kuye oqondene nomndeni. Number 8 phakamisa uJesu. Ungafundisi emhlabeni afundiswa. Shumayela ukuthi umvelo uJesu eyithemba lokuphila nasemva kokufa. Number 9 qaphela isikhathi. Ungafundi incwadi eziningi kakhulu kunezwini olufundile aphela isikhathi. Asivale number 7. Embonini nasemathuneni zama ngamandla akho ukuthi bewuseshane ungabusashumayela kodwa kube imfundo ukuthandazwe wenze isifundo ubambelise ubusisa indlu yakhe dedela umndeni ukuthi ngesebenza isibusiso bose ubusisa isifundo hayi kodwa ngithene ngidabukisa indlela bese serious ngayo khona nombuzo ngendawo. Yes. Jesu Kristu inkosi. Wenze njani-ke izinsuku sinenkinga zokuthi uma kushoniwe ngoba ethi ubaba uhlelo umlanda emndenini unikezwa yini Yesu kunjalo ngenye ufika ukuthi ukhonjiswe lo mfundisi uzongena ngabe i-program eningi yesesontweni but the rest kusokuyinto vele inkonzo usuyeyomndeni. Sithola sesingena sesinikeza khona ithuba ukuthi kwakhiwe lapho ungasawazi. If-ke enkonzweni ufisa ukushintsha angithi ngizobafihla imember yami ufisa ukushintsha ukuthi okay i-program bazonikeza yona mase siyadonisa siyavula inkonzo yomkhuleko isasiqale nezwi bese kulandela konke noma kuthiwa sebeyacishana bona isikhathi bacishana bona bodwa because kusuke iyinde kakhulu inkulumo siyibona baba sesigcina sesilimaleka umsebenzi wonkulunkulu izwi lifakwa ugcina usunika 2 minutes khona nje umngcwabo 2 weeks back ebengifihla kuwona angiqedanga ukushumayela ngavanga wasengena bambasisayo kwangena bambasisayo izwi lonkulunkulu nganikeza 2 minutes amen. Impendulo yenye bazalwane ngithethe khona lo baba okuyena uShawufayo shangamshilo ingakaqali ngoba ake ngithatha uhlelo wena futhi umphathi wohlelo baba ngiyaphaphata sofuna ngiyaphaphata mthiya lenkulu bengicele egameni lebandla ngeke ngicela ukuthi la unamba 7 isimeza bona ka2 ukuze sikwazi ukuthi bese simdelelazi ngeke saphikisane yilo ubekelwe lokho ngoba kodwa mawuzofika usufika ngomgqibelo kuzoba nzima
ngoba enye into evame ukwenzeka abazalwane, uyawuthola ukuthi umuzi uwodwa basonke emasontweni awu-4 noma awu-5 emabandleni ahlukene. Bonke labantu udinga ukuthi bacatshangelwe, bonke labantu banikezwe ithuba labantu. So then wena-ke bese ungene ekugcineni ngoba wena olenza umphefumulo walo. So kuyona yonke le nto kufanele ukhulume noCJB no-MC, mhlawumbe iy'ncebo lezi zinikezwe o-5 minutes, omunye umnika u2 minutes, aphela khona i-hour lonke. Kufanele u-MC lapho abe nesibindi akwazi ukusukuma, kodwa to answer leyo question, khuluma noCJB wena. Khuluma noCJB. Yes. So uma pode ser como a gente vai tratar a clima brasileira uma função ela pode ser que clima de uma beca nem eu não sou limitado a ter e se não fazer um ensino para o estado que queda não é nada como vamos lá porque o senhor não estudou o ensino do espírito deixa eu tomar nada básico ngoba njengoba wena ushonile uyinasa laba bayezimo noma ufuna elingo uzocindezela wena ukuthi kufanele kodwa yike phela indlela nalapho ukuthi wena ungene kulaba abaphathi abaphethe ithobo laba ukuyibona abaphethe uhlelo lokukhuluma kwake kwenzeka mina sisuke eThekwini siyongcabanga kwakusemini lo mfundisi esonda ebandleni abasindisiwe eThekwini inkosi nabantu behlala lapha eThekwini uphila impilo yokuthi usindisiwe mina ukuthi nokuthi angikwenzi kodwa kwazini njalo ngoDisemba uyagodwa emakhaya ileveli yonke into yedwa mase kuye eThekwini abuye mase kufika ukufa sasuka eThekwini sayemolilo mase kufika lapha zihamba nazo ihlanga ezindisindiswe nangabomuntu uhlala kalokho sahlala hayi masifika umama wakhona usephele emakhangeleni wamboswa ngetshani ezwayo yonke laba abantu engihamba nabo abahambelani naye bezogcwala ube ikhahle lekhipha ngonyawo yonke bazalwane kodwa mase sifika sekwenziwe yona leyo inhlanga lezi zayihlabelela iculo zaphonsela phezu kwakho umama zama ukuthi ihluye itshalana zalilahla laphayana aphuma amadoda agcwale eminyanga achamba athi asikaze so emva kwalokho iyonakala inkonzo kwazi ukuba kuyaphela imizwalo inkonzo noko kwakudela phela ngabe sakwenza kodwa nami ngamsekuvaza ngangakabi umfundisi ngaleso sikhathi sasaba sifunde eBible school okwakufanele ngabe sakwenza thina kwakufanele sifike siyithole sikhulume nalaba abantu ukuthi mase kunje kwenziwa kanjani yebo umfowethu eThekwini ubephila lempilo eThekwini kodwa eThekwini sesilapha kufanele sezila yala not yaseThekwini basapho mawusufike emizini nomuzi bazalwane une ukhona ivesi cishe kungelela kodwa ake sifunde ngamabhuku Isaya 22 Isaka 22 verse 28 ungasusi isikhonkwane esidala oyihlo abasimisileyo. Uzozofike ngoba sengukuthi la ekhaya kuneyikhonkwane zakho ezingabekwanga inabezalo kwawayise bakho ekufuneka wena uveze uJesu uveze uJesu uveze uJesu kwaphela uPawulo wafika kwenye indawo kunethempeli kwaphela kaNkulunkulu lingaziwa eFesu
wafika uPaul wafeza uJesu abazana asingayi koshaya le esifice esikhona ngoba awazi and ngeke uzuyishintshe on one day because when it will vuma bevuma ukuthi uveze uJesu wena veze uJesu then ke kuyothi masenisebandeni ke bese uyafundisa ke bazalwane ukuthi nokuthi akubi kahle ukuthi akwenziwa kanje ukuthi nokuthi akwenziwa kanje ufundise ebandeni hayi emntwabeni. So to answer you my brothers, kuyafana naloku ngitshilo kulo mzalwane ukuthi zehlise uncenge laba bakhona nisebenze nabo bese uthola lento okutholayo eSejesu. Yes. Ndicela ukubuza ekubaba njengoba nginabalenkinga kusho umzalwane esikhonzana Enikhonza oyilunga lebandla. yeah kwathiwa ukuthi umama ngeke senwe yona Yeah. uma befika balekhaya bathi asinendaba ukuthi bekhona babalekhaya kodwa thina sithi ngiyabona ukuthi umama manje asenayo ukuvikela Kunjani? so kukhona ukuthi lapha kulesiphithini ngaleso esayithile sesibona Baba ngeke uzuyingene lomndeni. Uma sebethe ake ngilinganise kuyenzeka umama akholwa sindiswa beyona yonke uthola ukuthi ubaba la ekhaya akakholwa ufuza utshwala. So uma kufika abantu bala ekhaya kubiza ukuthi umama bethe utshwala hayi ngoba uganile la ekhaya ulandela imithetho yala ekhaya uthe bhizi enza amavobe bethandaze bizigama lakhe Yesu inkosi ngelinye ilanga uyosiza lo mndeni ngeke ukwazi kakhulukazi uma usukushadile ba isuke kuyinkinga ngempela ngoba isuke ungasenaseki ngempela iningi kabi izinto omama benziswa zona masekushonile othola ukuthi ngeke ngempela kodwa ukwazi futhi ungena omunye ufike segqokisiwe wenziwa yonke into athi ngizothi umndeni sekufika umndeni and ngeke wena umfundisi vele ufike uzoshintsha into emndenini lalela uma uJesu efika ubuze emndenini kwawumndeni usho nake la ikhona kodwa usiyanyuka kodwa kwawumndeni usho kwakubalulekile ukuthi abuze emndenini. So ezizinto ngeke usho isihlangana nazo ba kaningi bese kuthiwa la ekhaya angikho nokancane yebo la ekhaya kabani ngamaJuda kuzokwenziwa-ke into yakamaJuda kusho ukuthi noma ukholwa kusenhliziyweni uzoshona phansi nje ubeke inhliziyo kwenziwe yonke into ngoba uganile la ekhaya yinkinga. Ivangeli libonakala ukuthi basabanisa ukukholwa mawukwazi ukuma ngesikhathi sokufa ayikho into enzima njengokufela. Yabona abafuna ukubona ukuthi umzalwane ngempela ubombona mayefela zimbili izinto mayeshadisa noma efela uningi okuvele igacele la ngoba kuvele kuthiwa into yala ekhaya yabo manje kwathi into yala ekhaya qediwe bazalwane uvalelwe ngaphandle ngeke usenze ngoba usiyeke wala ekhaya hlanganiswe yizwe ufundise mabandla ayemzini abantu unomoya wesithakazi yabona mina kuyothi ngizilala noma ngabe ngidinwe kanjani uyeshukela so nje umuntu angavuma kufaka abasesondweni hayi ngoba lokuthathela futhi nje hayi inkonzo iphendula iseyisi yes baba okwesibili baba
uma ukhulume ngokuthi uyokhuluma ibe lesizwe. Amen. Sinenkinga-ke emalangeni ukuthi sebakhala namanje. Yeah. Gcina sekushawa umathomoya. Yeah. Ukulahleka ukuthi umnqadla manje. Bese kudanswa sekuvashwa ugcina lempela nawe ungasazi. Sinayo inkinga. Anginayo inkinga kuleyo. Kodwa mhlambe ngcono nakuyabona abangaphakathi phesha kokuthukela nje bazalwane inkonzo vele ngisekisi le ngempela akuzwakali bona la ngoba phela noma ishawe insimbi yabona icilongo uyakwazi ukuthi liculwe sibe ishawe insimbi bazalwane khona amanye amagama ukuthi wonke lamagama engahlabele uyakwazi mhlawumbe sibe ishawe insimbi okubi nje bazalwane sekuzovele nje ukuthi thula uyehla komabona ukhona ukugcina abantwana yebo Sesibhala nje babathi angivulele kule ukuba ukuthi umabe ufundiswe phakathi necessary. Kodwa ngicela ukuzwa kuleyo ukuthi mhlawumbe wenza njani esimeni sokuthi yabona ukuthi thina abantu abasha kakhulukazi abafundi abayabasha athi nje sibona phakathi. Thola ukuthi umfundisi amazi into ukuthi mhlawumbe uhlala eGoli or eCape Town ugogo uyakhonza akabazi akaze akakholisha kodwa baye seshonile khona umfundisi wenziwa njani umfundisi leso simo uyangcwaba ngokusuke usaphothile uyakhuluma lapho lebandla noma uqhubeka nokuthi mina uma bekuyimina bengizongcwaba kodwa amabili kukhona izinto zamabili futhi asesona kukhona izinto zama-benefit asesona ake ngilinganise nje uma kuwukuthi ibandla lethu liyajoyina ligqoka i-uniform manje ugcwaleni liyogcwala umukweni malibandla soke sigqoka i-uniform siphelele uma ngivela siya nje ngoba siyohlanganisa amakhanda siya nje ngoba siphelezelela asiyidingo sokuthi size sigqoke i-uniform masiya lapho yesonto ngoba i-uniform isuke siyo-advertise isonto kufanele kuvele ibandla ngejoyini esuke siyigqokile manje lo muntu bekade eshayela umgwaqo nje bazalwane sesiya ngenxa kamawakhe noma ngenxa kagogo wakhe uyabona so singaya sigqokele ngaleyo ndlela sifike nathi sifake isusweni ngokufaka abanye kodwa uma bekumzalwane wethu bekuzoba khona imvilupho nje ezoshuthi egameni libandla nosihambeni nake sizokubeka makhona esikwenza sinakwenzela noma sikwenze khona into esiyenza inkonzo esililo la sinisela khona isililo sinika kodwa kukhona izinto ezama-benefit ey'bandla ekwazi ukuthi senzelwe ibandla bazangazenzelwa nanoma ubani ekufanele ngempela siqiniseke ukuhamba kanjani. Ngeke bazalwane bavele sukuma bayocela becentela umuntu kade engasonto phela singadlala abantu hlukeni bazalwane ukuthobeka nokuthuthumana yini bayasiluza phela abantu bazazi uthula lapha nelepheluphelula ngumfundisi wami bakithi sengixoxile ufuna ukubulela kade nami kusisi ngicabanga mhlawumbe sengingoze ngibone ngosuku lwe-graduation eyalo nyaka i-graduation izohluka kakhulu bazalwane khona ezinye iy'ndaba kodwa ngibuya ngikubanceda melela bangu-29 29 November so sesoke sibonane khona umuntu ohambayo bazalwane kuba kuye ngabe ngihlale ngikhona next week ngiseGoli ngihamba ngoLwesihlanu ngiyofundisa khona ngihlale ngise-Cape Town kuye futhi ngiye kwezinye iy'ndawo kodwa ngiyanithanda bazalwane I pray for you ngaso sonke isikhathi ya ningakhohlwa isandla sure sawabuya ba ngiyabonga uNkulunkulu siyabonga Mzilangata Jesu Inkosi siyabonga kakhulu baba Professor Mzilangata siyathobeka kakhulu
ngesifunda sesifundise sona ngikholwa ukuthi-ke ngeke sisayiphoxe i-Holy Nation. Ngiyakhumbula ngakafundi i-Holy Nation ngingakazi ukuthi-ke amakholeji anamagama athini exoxa umfundisi yena wase-Holy Nation umhloniphi bahlonipha kakhulu use-Holy Nation kuyafundwa lapha bayazi i-Holy Nation kusho ukuthi-ke asingayehlisi-ke thina i-Holy Nation sihlale siliphakamisile sazi ukuthi kunezinto kuthiwa ziwubuhlathi. Lonto sikasenzi kulo nyaka leso sifundo sinama silithole ithuba-ke sifundise umfundiso elihlathi onjani oyihlathi onjani ongelona ihlathi sesiyonwaba kahle-ke sesinolwazi ukuthi kuphi esikwenzayo ikuphi ongafanele sikwenze. Ngithanda nokugcizelela ngala magama asephunye ubaba ukuthi ngithi ubufundisi bethu akungeni emakhaya abantu emzini yabantu amagama asishintshe imithetho njengoba nathi as a college asishintshe imithetho yamabandla sikija kulokho okwenzayo ebandleni sichaza ukuthi izwi lithini kwenzakalapho ngoba phela sikwazi ukushintsha iy'khonkwane kade zabekwa abaholi bamabandla ahlukene kodwa siyakucija ukuthi wenze kangcono umsebenzi walapho khona. Nathi-ke njengabefundisi imithetho yasemakhaya asiyishintshi ngoba abantu laba basemakhaya ukuthi lo mfundisi uzoqhambukela owakwabani yena kusho isibongo akubona kubo la. So-ke siyathoba thina sibeza uJesu kuphela. Ngicabanga ukuthi-ke sifike emaphethelweni ngikholwa ukuthi kukhona ikomiti elifisa ukusho. Ngicabanga ukuthi singacula sikhuleke sibeke inhlekelele singakhohlwa sivakashele namhlanje ubaba wethu bese-ke siyakhuleka singacula. Siyabonga Baba, siyabonga, siyabonga.